mamela abantu bakini abekho ezulwini bala kuwena. Wonke umntwana mayezalwa uzalwa ngowesifazane. Ubunjwa la eswini sowesifazane. Udla la kumuntu wesifazane. Make kwafu mama kuthiwa phuthumani nikhipha ingane ngoba mancane amathuba ukuthi ngakwazi ukuphila. Ngoba lo ehleli kuyena sekafile. Kusho ukuthi umphefumulo uvele ezulwini uvela la ngaphakathi. Ayikho into ekhona engakazi bekhona, yonke into ekhona seke yaba khona. Nawe uqala ukufika namhlanje. Wake waba khona. Esibelethweni sika mama wakho wawungabunjwa. Kwakubunjwa umzimba. Kodwa kwehlisa umuntu omdala. Wawuthatha apho umoya ukuphefumula wawuthatha la eswini sika mama wakho. Ngoba abantu abekho ngaphandle komuntu, abantu bala ngaphakathi kumuntu. Njengoba wazalwa kwazala umzimba, umoya mhlambe kubuya ikhehla elithize noma isalukazi esithize ne-assignment engaqedwanga, ula uzoqedela. Mamela njengoba uzoqedela, awuvelanga ezulwini, wavela kuphi? Wavela la kubazali bakho. Baba wakho waphathisa imbewu wayitshala. Maqede yakhula kumama wakho. Uphefumula konke kwavela la ngaphakathi. Wena wawuvela ukhona uma wakhe ezalwa. Ungumphefumulo ephefumula nawe. Kwase kwafika idate yokuzalwa kwakho. Wakhelwa umzimba for 9 months, akwakhiwa wena, kwakhiwa umzimba. Eminye yemphefumulo yareleaswa ngaphakathi kwama wakho. Yingakho uqalanga uphefumula mhla uphuma ngaphandle. Waqala uphefumula usengaphakathi. Inhliziyo yakho kuba yayingashayi kwakuzothi uma wakhakayo kwi-operation uyokhishwa ngoba uphethe into efile. Umphefumulo wawula ngaphakathi. Abantu bagcinwa kumuntu ngaphakathi. Njengoba uhamba awedwa khona abantu ohamba nabo. Aningizwa bakhethe. That is why kwavalwa wena kwavale kumndeni wonke. Ngoba kunabantu abahleli la ngaphakathi kuwena. Wena ucabanga sengathi uyaphupha kanti awuphuphi uyavakashelwa. You are in heaven on earth. Uyizulu kodwa elinyathele emhlabeni. Laba bantu mabefuna ukuvakashela umhlaba bavakasha ngamaphupho ebusukulele. Ngoba umhlaba omkhulu kunayo yonke wena. Njengoba umhlaba uphinda uphatha izulu la ngaphakathi. Oh baba mkhulu bakhabafa bala ngaphakathi. Mhla ubaphupha bafika kanjani kuwena ngamaphupho uma ungelona izulu ngoba bahambayo baye ezulwini. Bafika kuwe ngoba uyizulu labo. Aningizwa. Njengoba ngikhuluma nawe ngikhuluma nezulu labakini. Aningizwa. Isizathu befika kuwe ngamaphupho yingoba uyizulu labo. Mabefuna ukunyakaza ebusuku wena ucabanga ukuthi ulela ucabanga ukuthi uyaphupha. Kanti okhokho bakho bazonyakaza la ngaphakathi kuwena. Athi omunye ngiphupha inkomo akuyona inkomo, amakhehla noma izaluka sakini. Athi omunye ngiphuphe umfula kuona umfula. Okhokho bokhokha basekhe ekhaya sebehlala emanzini. Njengoba benginyakaza isiziba benginyakaza bona la ngaphakathi kuwena. Into yokuqala emhlabeni oyophumelela mhla uyithatha serious amaphupho wakho. Uyophumelela mhla uthatha serious ini?
Number 1, iphupho lidalela ukuprofetha ezintweni ezintathu. Into yokuqala emeli iphupho liprofethe kuyona umzimba womuntu. Umzimba wakho akuwena wedwa ohlala kuwona. Zonke lezi zinto oyiphuphayo zihlala ngaphakathi kuwena. That is why uphupha iselesele, uphuphe amakaka mawuvuka ekseni unesichitho ungena emsebenzini uthi hamba. Ngoba umuntu active that day emzimbeni wakho. Ilo owamakhelwa abantu bazomshutheka kuwena. Wakhiwa kanjani? Kwakhiwa izinsila zamaselesele, kwakhiwe ngeinsila zeinyoka, bese ziya addresswa hambani niyongena kusibanibani. Wena abantu masebekunyanya sekuyimphumela yokuthi ubani osehleli ngaphakathi kwakho. Into eyenza uphupha ixolo nobuso bakho bese buyachutha njengeselesele. Ilo moya ohlatshiwe ngaphakathi uzama ukushape umzimba ngendlela wona oyiyona. Iphupho lomzimba ilama ulele uphupha iphupho elizo affect umzimba wakho. Uphuphulele nomuntu uvuka uphethwe isinye. Yiphupho elizo profeta emzimbeni wakho. Number 2, angisibale zontathu lezi zinto iphupho eliprofeta kuzona. Into yokuqala umzimba, esibili umoya, oyesithathu umnotho womuntu. Nazi izinto ezizelo umuntu emhlabeni, ukuphila emzimbeni, aphile emoyeni, aphile emnothweni. Manje ke wonke umuntu mayeze emhlabeni akekho ongenawo umnotho. Lezi zinto zo-3 ziyahambisana azehlukana. Umuntu mayezalwa kuzalwa izinto ezi-3, kuzala umzimba, kuzala umoya, kuzala umnotho. Ma umuntu ezalwa ogodwa kwalezi zinto kungekho uyafa. But kuyenzeka azalwe bese ogodwa kwalezi zinto kuyantshontshwa. Ngenza isibonelo, kunabantu abazalwa wathi mhla ezalwa wazalwe nomzimba ephefumula, wazalwa embethe. Imeleni lengubo imela umuntu wesithathu umnotho. Uthema iqeda ukuzalwa yantshontshwa lengubo. Mangitshontshwa lengubo kwaphumelela abantu abarong. Akasalelwanga uhlupheka, wazalwa nawo umnotho, kodwa kwakhona iseli ubonayo la untshontsha. Wonke umuntu la unazo lezi zinto ezintathu azalwa nazo. Mhlamba ngwenzela isibonelo ngeBhayibheli khona uzosheshe uzwe. uJesu mayezalwa kwazala umntana omncane esenyameni, kwazalwa uDavide esemoyeni, kwazalwa umcebo ngezazi zasempumalanga. Akakaze asebenze kanzima, wathi ezalwa izazi zathi uphi lo ozeleyo oyinkosi yabaJuda. Uyinkosi kanjani uke wabusa bani? Umzimbo kaJesu kodwa umoya kaDavide. Kuzozalwa umuntu oke waba khona, ingakho engenayo ubaba kodwa bethi uyimpande kaDavide. Mayezalwa umnotho uzolethwa igift. Igift yakhe ubukhosi. Niyangizwa? Ngoba wonke umuntu la unesiphiwo azalwa naso. Esani isiphiwo simela umnotho wakho.
Aningizwa bakhethwa, aningizwa. Bamba. Wonke umuntu okhona la mayofunda esikoleni akafundela ukwazi. Ufundela uku-equipa igift yakhe azalwa nayo. Ngoba isipho somuntu simhlalisa namakhosi. Hayi umzimba womuntu, hayi umoya womuntu. Kodwa umnotho womuntu umhlalisa namakhosi. Mawuzalwa wazalwa unesiphiwo. Lesi siphiwo yi-source of income yakho. Ungawusebenzi isikhathi eside umsebenzi ongakazi uziphuphe uwenza. Ngoba uma ungakazi uziphuphe kusho ukuthi awukazi ukuthwasela ukuba yilento oyiyona namhlanje. Awu niyangizwa kodwa? Ngizonje isibonelo. Cristiano Ronaldo ukhahlela ibhola uhola ama-millions. Tiger Woods ushaya igolf uhola ama-millions. Michael Schumacher udrive imoto uhola ama-millions. Kodwa wena uyadriver awunawo ama-millions because akusona isipho sakho. Wena uyadlala ibhola nezingane zakho zidlala mahala. Abanye bethu bayadlala igalofu sidlala just for funny. Kwenzakalani? Laba bantu abanye badlala ibasketball bashaya ibhola phansi baqede baliphosa embobeni bese behola ama-millions. Wena konakalaphi awuzalwanga uhlupheka. Kodwa wamanipulate wafundela into ekufrustrateayo. Wangafundela into ephethe umnotho wakho. Amaphupho ayiplatform la esithwasiselwa khona umnotho okumele sizophila ngawo emhlabeni. Umuntu ongaphupha usengozini yokuthi makumele athwasele isiphiwo sakhe, ngoba ukuthwasa akhona ukuthwasa ngoba uzoba isangoma. Ukuthwasa ukuqeqesha uqeqeshelwe lento ozoba yiyona. Khona abantu ekumele bathwase ngamaphupho bengayanga kumuntu. Bathwasa kanjani kufika iphupho elimtshelayo ukuthi vuka ekseni uyokwenza u1 no2 no3. Ingakho abanye baqala ukuthunga bengafundiswanga umuntu. Wabona ugogo wakhe ethunga wabamba indwangu naye wathunga. Kwathelele ebusuku waphupha isalukazi esithungayo. Kanti lesi salukazi uzonikezwa igift akuyona yakhe yasekhaya. That is why abanye bangaphumeleli eseyenzile leyo nto ngoba wayenza unonophalisa yena yedwa kanti kwakuyisolution yomndeni wonke. Kwangumele kuphumelela umndeni. Kwasho ukuthi ngoba emhlabeni angeke uphathe umhlaba mawungaka graduate ku individual wangena ku family. uNkulunkulu akaze akhande isonto wakhanda umndeni. Ngoba isonto lakhiwa abantu bakhi secret society. Esontweni la izinto zabantu ezaphela khona ila umhlaba abantu wantshontshwa khona. Benikezwe iBhayibheli kanti kuntshontshwa ama gift. Benikezwe iBhayibheli kanti kuntshontshwa izimpande. Ngoba into yokuqala before graduate empilweni fanele wazi ukuthi awunasi isidalwa somuntu omhlophe. Unesidalwa asikho isihlahla sama orange esinempande kamango. Sonke isihlahla sama orange sinempande yama orange. Kwenzeka kanjani umuntu wase-Afrika benempande yabaJuda abantu abamhlophe kodwa engekho mhlophe yena? Silindele ukuthwasiswa impandwe kamango kanti singama orange.
ngoba sonke isihlahla esithelayo sithela ngoba izimpande ezinisela isihlahla kusona isihlahla esinisela impande. Manje amaphupho wakho yila okhokho bakho bezonisela khona lesi sihlahla esiwena, ngoba ubu strong bomuntu abukho esihlahleni esingaphandle, buseimpandeni zakhe. That is why kade sasithandaza sikholwa asikaze simphuphu Maria, sahluleke emaromeni sesithandazeke yena kodwa sangambona. Asikaze simphuphu Gabriel, sahluleka sesikhompoza amaculo ngaye kodwa sange sambona. Ngoba asiwona ama-oranges umango, sidinga impande yumango. Khona abanye abakaze bababona obabamkhulu babo kodwa balindele uGabriel emaphupheni wabo ebusuku. Yona kalinto mhla sizikhohlwa ukuthi siwobani. Sazikhohlwa kanjani sanikeza incwadi esitshela ukuthi uNkulunkulu akekho eAfrika, uNkulunkulu kwaIsrael. That is why sishiya amathuna kithi siyocinga amathuna kaIsrael. That is why sishiya abaprofeti bakithi siyocinga abaprofeti laphaya. Asifuni impepho yesiZulu kodwa siyayifuna eyamaroma esontweni. Kanti umuntu kusaphumelele udinga ispirituality esi-strong. And emaphupheni la umuntu aconnecta khona nespirituality sakhe. Umuntu ongaxhumani neko moya lakhe ayikho into enhle engenzeka kuyena. AmaRoma mayizoqala isonto la afika tadisha abona ukuthi abantu abamnyama ba strong, ayisethi uze sakha amasonto fanele sakhe nendawo yokubangcwaba ukuze sizothwebula ispirituality sabo. Ingakho la khona isonto lamaRoma khona namathuna semaromeni. Lamathuna semaromeni akuwona wasemaromeni awabantu bakini. Why kwathiwa bangcwabeleni lapha esontweni? Nina ngicabanga ukuthi bangcwatshwa ngoba bazokhuphuka kangcono baye eNkulunkulu. Bangcwatshwa lapha ya ukuze basebenzele isonto. Aningizwa. Wena mawufika lapha ya bese be-empowerish spirituality sakhona. Mawufika bakunikeza igama lomuntu wakhona owashona. Bathi wena uAna. That is why noma usufuna ukuhamba ukwazi ukuhamba ngoba waqanjwa igama lokhokho waleli sonto owashona wathathwa wafakwa kuwena. Wawufika ubuzwa igama abantu bathi nginomusa kuthiwa uyenomusa, from today you are grace. Unikezwe igama ngendlela yakhona. Why bekunikeza igama? Bayazi ukuthi umuntu ubanjwa ngezimpande ngamathongo wakubo. Namhla ufa bayongcwaba nethikithi labo. Uyohamba hayi nethikithi lomndeni, uyohamba nethikithi lala ekhaya. Ukuze njalo mawuphenduka udonsa abantu bakini ubadonselela. Nasemajele kugcwele abantu abamnyama. Maningakaze notice amajele amaningi namathuna. Emathuneni akhona kufike kube elikhulu bese kuba amncane ehla kanje, ehle kanjala walingana amathuna akhona. Waningizwa abantu bakithi. Mamela ke ngikutshele. Mangifika la eMaritzburg into yokuqala engayidiscover istronghold sakhona. Ikuphi lawo babamkhulu bacindezelwa khona? Ngakhonjiswa iCity Hall.
kwathiwa iCity Hall kunezidumbe ezangcwatshwa iphila bafike bagqilazwa bathi mase kufanele beqeda ukugqilazwa bangaholelwa bangcwatshwa bephila ngaphansi kwalawo maphiliti ngoba amabhuna yes-understanda ubu-strong be-spirituality fanele bafe beyizigqila khona bezobuya bangene ebantwini bakubo beyizigqila ukuze umuntu ekubone ngalona ihlazo ukwenza iwashing yabelungu akubone ngalona ihlazo ushanela indlu yabelungu kuvuka ispirituality sakubo sabuyela kuyena nomoya wobugqila. Base besinikeza inkonzo ke basipha iBhayibheli bathi ningasibizi spirituality sakini manifuna ukuthandaza anobheka kaIsrael myekeni ushembe mubi bhekani uJesu esiphambanweni bakunika isiphambano bathi bayakuphilisa kodwa namhla ungcwatshwe ethuneni lakho kwafakwa isiphambano. Ngithi mina banginika isiphambano bethi bayakuphilisa ngesiphambano kodwa inkinga namhla ushone ethuneni bafaka isiphambano aningizwa kusho ukuthi umngcwabo wokuqala bakubukisa wona usaphila umngcwabo wesibili bakubukisa wona usufile. Mana base bethi mawuthi attenda lezi zinto bathi uantichrist uzofika esihogweni kukuphi esihogweni ngoba izulu nesihogo kulanga phakathi komuntu yingakho namaphupha amabi ngelinye ilanga namaphupha amahle kuya ngokuthi isango elivuliwe yiliphi. Aningizwa bakhethwa umuntu namasanga amabili abantu bakubo abafile ababi bangena kuyena abantu bakubo abahle bangena kuyena. Umsebenzi wakho njobula uzovula amasango eHades ukuba laba bafa bengcolile bageze bathethelelwe. Aningizwa bakhethwa bese wena uba umnyango wezulu. Aningizwa engani noNkulunkulu nithi uhlala la ngaphakathi kwethu mayehlala la yini engadidoba bamkhulu ukuthi bahlale la ngaphakathi. Bambake labantu bakini abahamba kabi makuthiwa bahlangene nomndeni abahlangene nawo belanga phakathi kwenu awungicela ukukhuluma Nkosi yami abahlangene nomndeni kodwa bangaphakathi ngoba umndeni wena umndeni wena yingakho makuthiwa bangcolile wena ongawuthola umsebenzi makuthiwa umsamo umnyama wena obhedelwa izinto kanti ubani umsamo na kusho ukuthi umsamo wena ngoba mangabe bangcolile kubhedela wena mabegezekile kulungela wena. Umuntu okumele ageze wena. Namhlanje ngiqeda yonke le nonsense yezimbuzi kuthiwa nizolungisela umsamo. Umuntu okumele alungiso wena. Labantu bahlala la. Awuthi nginikhombisa ukuthi umuntu mayehamba uyabuya ngempela. Uthi uJesu kulungile ukuba ngihambe ukuze ngizobuya ngomoya ngizohlala kunina. Akathi ngiyohlala esulwini. Aningizwa bakhethwa uthi ukuze ngibuye ngizohlala la ngaphakathi kwenu ngomoya ngempela bathi besahlele ekamerweni eliphezulu kwezwakala isivunguvungu somoya. Bathi mabehamba bathi abantu hayi laba bangamaKristu ngoba sebegwinye uKristu ngaphakathi wasebonakala ngaphandle. Namhlanje uzogwinya idlozi lempumelelo lizobonakala ngaphandle. Namhlanje uzogwinya
laba bafa belungelwa izinto bazothi bayakuphakatha kanti abasi sewagwinya okhokho bakho. Bofana nesangombo ngasizwa sithi hey thi awuthi makhosi uthi mase siqala sesiyabhula bese kushintsha ivoice umuntu kusewuyena kodwa iphimba kuseyena. Unela ngahokela impepho bese thi ngiyabona ubaba mkhulu bayakhuluma aningizwa bakhethwa aningizwa bakhethwa kushintsha iphimbo kuyena ngoba sekudonswe laba kwadonswe lakhe iphimbo kwase kudedelela laba babonayo aningizwa bakhethwa. Ngiyawezwa amaphimbo azodedelwa namhlanje ngiyawezwa amaphimbo azozalwa namhlanje ngiyawezwa amaphimbo azoqashuka namhlanje. Kungena wena mawuzohlola kodwa umuntu ohlayo athi bathi abantu abadala baphi sekufike wena nje angizwa ngithi mina ngena wena athi uMageja bathi abantu abadala baphi mangena wena kungena abantu abadala angizwa bakhethwa makuqhamuka wena kuqhamuka abantu abadala angizwa bakhethwa kuthiwa abantu abadala bathi kodwa bekho kubonakala wena ngoba you are the face of your family you are a heaven on earth you are a place there is a place in you kunendawo angizwa bakhethwa kunendawo ekhethekile yomndeni wakho khaya shana ingakho nozothakatha wena wathatha insila yakho emva kalokho wayohlola kwathiwa amadlozi antshontshiwe we madlozi intshontshwe kanjani kuntshontshwe wena aningizwa bazalwane impumelelo yabo yantshontshiwa kuwena ingakho ngesibhayibheli uJakobe emhla izontshontsha isibusiso akadingi uEsophilayo udinga impahla yakhe mayibona impahla yakhe uthi lo ngempela iphunge lendodana yami emva kalokho sahamba isibusiso nawe kwahamba amabhitikoti kwahamba amaphenti wacabanga sengathi ulahlekelwe impahla zokugqoka kanti kulahleka abantu abaphethe impilo yakho kulahleka impande hawu Nkosi hawu baba hawu Nkosi hawu baba hawu Nkosi hawu baba hawu Nkosi hawu Nkosi abanye babanjwe emathuneni kwathi mhlangcwatshe umthakathi kanti uyabona ukuthi senifaka inhlabathi nonke emva kwalokho wanyonyobela wathatha umhlabathi wezandla zenu akafuni inhlabathi ufuna la niphathe khona ngoba la niphathe khona labantu abadala behlala khona bamthelela umuntu ngoba umuntu yizulu ehlala abantu aningizwa bazalwane makuthiwa intando yakhe mayenziwe emhlabeni njengalokho yenziwe emazulwini kunentando ongakazuyibone ehlala la emazulwini namhlanje uzoyirelease uthi omunye umprofeti ngiyahlupheka awuyazi intando yo aningizwa bakhethwa kunentando ezoreleaswa asilele soshi baba intando yakho mayenziwe emhlabeni